Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siphinde sikubingelele futhi namhlanje sithiya sikhethe futhi olunye usuku sifike emzini omkhulu waDokotela ke uDr Mhlongo uNjomane kaMgabhi phansi eMgababa eduzane ke nolwandle. Dokotela omkhulu ngifisa ukuthi sikhulume indaba enkulu namhlanje kodwa manje sikhulume le ndaba esiyikhuluma. Ngiyafisa ukuthi Dokotela bingelela abantu abaphi inombolo zakhe lapha atholakala khona aphinde futhi bakhumbuze ukuthi ukuphi nendawo. Asibingelela kakhulu obingelelayo umzukulu wamakhehla amabili uSiqoqoqoqo umfoka Mzongwane nomakholwa eDlazana uDr Mhlongo bathi bakazinto ziyenzeka. Ngisalapha kulo ndawo kangashintshi angirentanga ngihlele ekhaya nje ninani niyongifica ngikhona eMgababa area 7 stop sakhona kamthathelwa kuMdoni Road ngaphansi kwenkosi uLithuli. Ngisebenza ngomsombuluko ngigcine ngemgqibelo okuyisabatha ngesonto ngisebenza kuba ngisuke ngikhonzisa. Inamba engitholakala kuyo 0834068658 kunjalo Mapholoba akujiki futhi. Cela ukuthi usiphindele yona futhi Dokotela inombolo 083 406 8658. Dokotela omkhulu ngizwa kuthiwa unohlelo ozolithula kungekudala lapho uzobutshela khona abantu ukuthi ke abamemezele nabangakezwe bewuhlabe bewulawule isikakhulukazi njengoba kuzobhekwa emaphasikeni iningi labantu le emaphasikeni lihamba neinsizi kube bukhuni lapha ya ukuthi umuntu afika aphenduleke ngoba vele ufika ephethe umqingo omningi wena ukuthi ufuna ukubahlephelela abantu ngokuthi ubathathe ubayise emanzini. Angazi amanzi okade ukhuluma ngawo ukuthi impophoma noma ubukhuluma ngolwandle yini kodwa kunensebenzo ethile ofisa ukuthi uyithule kubantu ozoyenza uyenzela bona. Ngifuna ukuthola ukuthi umuthi namanzi umhlongo kuhlanganaphi? Okay, ake ngiqale kanje Mapholoba. Imuthi nampophoma kuyahlangana ngenxa yokuthi zonke izinto ezinazo zisuke ikhulekele olwandle zazokhulekelwe emanzini empophomweni Mapholoba. Ngifuna ukubatshela abantu ukuthi maduze bazoyizwa idate Mapholoba. Ngifuna lo muntu othi mina kade ngangizenza izinto kodwa azingisebenzeli. Mina kade ngangusebenzisa umuthi kodwa ungisebenzeli. Mina kade ngangiphakamisa kade ngithatha igubhu kodwa azingisebenzeli. Ngifuna ukumthatha ngihambe ngiyomenza lensebenzo engikhuluma ngayo empophomweni Mapholoba. Ekeduze kwami nje la eAdams Mapholoba. Kuphela sobe samba ngehlelo oluthize ngiyoqasha imoto Mapholoba. Umuntu somtshela sesimtshela yonke into ukuthi malini kuyempophomweni. Number 2 imalini ekuzobe kukhanyiswa ngayo Mapholoba. Sobe singabakhokhisa abantu kuzobe kukhanyiswa Mapholoba kuloso lo umsebenzi esobe sibenzela wona Mapholoba abantu ngoba sibonile abantu bathwele Mapholoba kakhulu izinto ezimangalisayo. Abanye baneyinhlanhla zavalwa, abanye baneyinhlanhla isebenzi, omunye unezingane kodwa ayisebenzi ekhaya. Lokho kudinga ukuthi kuphume nomndeni mabe u11 baphuma babu 11 Mapholoba beze sizobafaka kule mpophoma sikwazi ukutshintsha impilo yabo Mapholoba ngale ukuthi ube khona umuthi oxakile ozosebenza just ukubavulela nje Mapholoba ekuthenini mabuye emaphasikeni kukwazi ukuqhukuluzeka kuphunywe hambe kuyosetshenzwa emagaraji kufeswe yonke indawo Mapholoba. Unani ethinta udumo noma ethinta umuntu ofuna udumo? Sinazo Pholoba inhlanga zomuntu ukuthi maqhamuka yena buvela bahleke Mapholoba maqhamuka yena kujabula abantu kufanele abacula bangasaqashwa. Sinayo Mapholoba inhlanga thina esifaka emzimbeni Mapholoba noma ngabe umgexo sinawo Mapholoba inhlanga umgexo zimbili igabe sinazo ezilekelela umuntu Mapholoba ukuthi aqale phansi athande ubantu abe uswidi omnandi ebantwini. Kuzoba nomuntu othi usewile yes kade ene business le catering noma kade enamathenda noma kade enza ukuthi ngokwebusiness yes umphathele lo muntu. Ngimphathela into emnandi kakhulu ke Mapholoba. Ngicela ungesane ngisho ngesigaba sayo ukuthi imalini Pholoba. Ngimphathele lona lelo bhodlela lelabalaziyo lihambisana nezinhlanga zakhona. Ziba imbili igabi. Either ufuna izinhlanga noma ufuna ibhodlela Mapholoba. Only 5000 rand kuphela umuntu osewile Mapholoba sikwazi ukumthatha simbeke esigabeni naye akwazi ukuqhukuluza 15000 no 20000 mase ebuya ke azothatha okukhulu kwale ekhaya Mapholoba. Ake singene kwezothando. Yes. Abantu baxakekile la Njomane. Abanye kudiphika imishado, abanye banenkinga yokuthi abaqonywa sanhlobo. Una yonke inhlobo yemali kodwa when it comes to love
ngeke benomuntu nje athi usewumaqondana wakhe unalo ilobolo unayo yonke into kodwa nje makuthiwa akabe isheshelelwa umuntu ufika namhlanje 2 days anengeke aphuma hamba. Nali ibhodlela nje pholoba isimonyomonyo walekhaya kaMhlongo. Sinebhodlela elincane libizwa ngokuthi isimonyomonyo mapholoba ngiqonda ukuthi la uqhamuka khona amapholoba kuhleka ngisho intokazi athi ngakufuni mapholoba ngoba kukhona abantu abathi noma bekhuluma into right kodwa kuphenduke kuba ngathi ave phoxile phezulu kwabantu siphethe lo bhodlela elincane ethi isimonyomonyo pholoba libovanyana nje pholoba linamafutha axakayo ekuthawa amafutha enkosazana emapholoba amafutha azazo zonke izinto othi uqhamuka kona kuhleka meke wayithatha nje wayihlanganisa nelotion yakho kuyinto yogeza amapholoba wayigcoba amapholoba ngiyafunga ngiyagomela ekuthenini mawuphuma ngesango ziyobuya impendulo mapholoba. Kubaluleke kangakanani umuntu mayizokwenza umcimbi kubo aqale ngokuzohlolela? Kubalekile mapholoba ngenxa yokuthi idlozi sebeliphendulile abantu manje balwenza izilwane awunqeni ukuyitshela emsamo ukuthi usahleli nedlozi kanti awusahleli nedlozi lakho so uhleli nomantindane uyohlaba izinkukhu nezimbuzi nezinkomo uhlabelo mantindane ufike kuthina ngeyilanga sikutshela lo msebenzi ade wenzile ibray qala ulungisa idlozi ukwazi ukuthi idlozi lenze ithelo ake ngikusho lokho idlozi mapholoba mohlabela idlozi abantu abadala fanele ukwazi ukuyothenga noma imoto ukwazi ukuthola nanemali mekade wenza umsebenzi wezwe kodwa mohlabe kwadla izilwane awutholi lutho kunaloko kugcingika imoto kugcingike kulimala abantu mapholoba umehluko loyo mawuhlabela izilwane kwenzeka izinto ezingozi kodwa mawuhlabela idlozi ziyabuya impendulo makade khona umuntu athi ngakaqashwe emsebenzini aqashwe ngenxa labantu abadala abahlatshele ukushunqa kwempepho la ekhaya. Ifa lesithwalo noma lokuthakatha ngilenza njani ukuze liphile noma ngilisuse kimi sanhlobo? Elokuthakatha amapholobo ungalisusa kodwa lesithwalo ungasondela kuthina sikulungisele lona sibeke ukuthi inhlobo nesithwalo uma ukuthi uyalithanda sikuphakamisele lona liqale phansi liphile amapholobo. Elokuthakatha cha hamba nalo ukuyosithela. Wena umsiza umuntu kade? Angimsiza umuntu othakathayo amapholobo mina kuphela othakathayo. Okay. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele ke sahleli naye ke udokotela uDr Mhlongo wasemgababa. Kuna noma ngawumuphi ke umuntu othi yena impela udokotela uMhlongo yamdinga umthola kuziphi inombolo? Nayi number 803 406 86 58. Wasiphinde 083 406 86 58. Yona nombolo abangakuthola kuyona. Kuseyilo number leyo mapholo besitholakala kuyona nje. Okay. Dokotela asibuyele ke emumva. Yes. Ezithweni abantu abakubabaza ngazo nabazaziyo kuwe. Yes. Unabantu abafuna umsebenzi bayafesa baqashwa. Ekufeseni kwabo sebetholile ukuthi ingoba bake beza kaMhlongo bangabuya bezosho ukuthi siwutholile umsebenzi uthe usuphelileke ngoba phela kuyenzeka umuntu azofuna umsebenzi kuqhamukele lo toga lizomthatha 3 years noma 2 years sebeyasaba ukubuya manje kuwena bamkelekile labo bantu. Okwesibili umuntu owake wasizwe isandla sakho wayithola into yasi yaphela yini efanele ayenze? Yonke into mapholo biyavuselelwa. Okay. Ayikho into emalana nempilo engavuselelwa yonke into yempilo iyavuselelwa kubalekile ukuthi makhona into yempilo nje oyenzile kudokotela buyela kuyena noma ubuyele kaMhlongo izovuselelwa phela ikwazi ukuhleza iphilo amapholoba nanokuthi indaba yokuphakamisa nezigubhu neyaniyani sikufana nemoto amapholoba ekuthenini masihambe kakhulu amafutha ayangcola nalana ke igubhini nasekuphakamiseni mase isebenze kakhulu kuya ngokuya lelo dlozi esigcina siliphakamisile ligcina ngcola esekufanele iqale phansi ke manje sibiza ukuthi ukuzophalaza ngamanye amazwi ukuzokhipha lokade kukhona uqale phansi amapholoba umsebenzi wenze ngoba umunye uthi kade ngithatha isigubhu kade zenzeke izinto kodwa njengamanje ayisenzeki kushoda into eyodwa nje ukuthi akabuyele la ithathe khona noma abuyele la kaMhlongo sikwazi ukumphalazisela isigubhu siqale phansi siphile kuyena amapholoba. Abanye abantu njomane bayafuna ukuthola nokuqonda ukuthi wena ke njengenyanga esithembayo newazi umsebenzi wayo unezinto eziningi umapholoba bangena ukwazi ukukubuza zona ngoba akekho esigodlweni sakho kodwa wena njengomuntu onolwazi lesigodlo sakho mawunganikezwe ithuba ke sithi nje namhlanje kuthiwa mawungakushongo okuhlano impela le ndoda ephangi kwakho ikufaka inqindo uyaquleka waphansi iziphi lezi ezinye izinto ongasigabisela zona? Ukulungisa umuzi mapholoba ukulungisa unkosikazi wakho mangikhuluma ngomuzi. Okay. Ngoba ikhaya noma ningayihle kanjani kodwa mina nonkosikazi odelelayo akusilona ikhaya amapholoba kodwa mina nonkosikazi ochwenzayo ongafuna ukulalela akusilona ikhaya amapholoba into zomuzi mina unkosikazi ngiyamakha ukuthi athobele indoda abu carpet into yokuqala lo indoda ngiyayakha indoda ukuthi ingazwani nokuthi le ijaha abantu besifazane iphume emsebenzini iqode ekhaya ngiyakwakha lokho amapholoba